Ofundisayo uVabakshini Maharaj. Lana ibalo nje nginikwe enye impetha esisebenza kanye nayo. Sinombuzo la. Kuthiwa naku ngizama ukugqamisa okubalekile kumele sikubone. Kuthiwa asithathe lamagqamuza bawafakela umbala le egqamile la kumdwebo wethu ngezansi emhlanu. Kuthiwa asibone ukuthi singadlala kanjani ngawo lamagqamuza siloke siwanyakazisa sibone siwasondeza ngapha nangaphaya ukuze i-arithmetic mean yethu ibe ngubani u-0.1 onjani unegative. Lapho siphiwe ukuthi kanti ilokhuzana imideni yethu ingubani. Base siyatshelwa ukuthi bafuna ukuthi isikhala esiphakathi nendawo naku ngizama ukudwebela sibe ngu-1. Sizobe sidlala ke ngawo amagqamuza ethu sibone ukuthi siwadonsa kanjani base siyabheka ukuthi umphumela wethu uhambe kahle na. Uyabona ukuthi okumnandi ngawo lo mdlalo ukuthi uyakhombisa uma mhlawumbe ukuthi uhambe ngendlela eyiphutha nanokuthi mhlawumbe phela umosha amaphepha ulokudwebela asiloke sizama ukunyakazisa. Bafuna senze njani? Bafuna i-arithmetic mean yethu ibe u-0.1 sifuna ukuyidwebela sifuna ukususa thina amagqamuza khona sibone sofinyelelani khona. Ngithanda ukubalula kakhulu. Uyabona ukuthi kubalekile ukuthi uwazisise kahle ukuthi yini imideni yini imini. Ngakho basusebenza nangezinto enjengalezi kungaxaki kakhulu wenza okungabe ukwenza ukuthola imideni ukwenzele kamini. Uyazi ukuthi imini itholakala ukuhlanganisa inombolo udivide ngenombolo zakhona kanti imideni ukuphakathi nendawo kwenombolo zakho. Lamagqamuza ethu ngathi simeka 1 nje. Sifuna ukuyibona imideni yethu sifuna unegative 1 u0 thina u0.1 simbambela ku0.8 kuzomela sithi ukusondela kancane. Uyabona ukuthi kuyenzeka ukuthi udlale ngemini yakho ulokuyidonsa uyishidila kodwa ingashintshi imideni yakho. Sisibo asibasisa imideni yethu sithatha thina sibone sizoba nayo umehluko nawo 2.5 imideni esifunayo kodwa ke imini lapha isathi 2.2 thina sifuna yabani eya negative 0.1. Yakubona lokho angazi noma mhlawumbe umqondo wawo lo mdlalo uyawuthola na kodwa nje umdlalo nje umnandi kakhulu ukuthi ubone ukuthi kwesinye isikhathi imini nemideni iyadonsana ukushintsha kwenye kushintsha lenye kodwa kwesinye isikhathi akukho njalo. Uyakwazi ukuthi iguquke imini yakho kodwa imideni yakho ingaguquki. Asibone uthi basidonsa imideni asishiye lapha sibheke yebo siyavunyelwa size safinyelela. Asibheke omunye umbuzo sodlala nje ngawo kuthiwa sisinamagqamuza u10 manje sidlala ngawo. Kuthiwa sifuna ukuthi arithmetic mean yethu imini leyo nje ibe ngu3.6 lapho imideni yethu ibe ngu6 khona. Base siyatshelwa ukuthi indawo phakathi nendawo lapho sifuna ibe ngu1. Ngiyazama nje ukususa amagqamuza ami nje uzodlala ngawo. Uyabona ukuhamba kweqhamuza lami nje naye imideni sithi kuyibamba la ka6. Base sifuna u3.6 wemean positive 3.3 3.35 3.45 3 sesikakhulu kakhulu siku 4.20 sifuna u3.6 3.6 3.90 kanca yebo sayibamba safinyelela khona sibheke sizokubhekisisa la angikholwa ukuthi kungaba khona mhlawumbe ukuthi sihambe kabi khona ngoba nje ukudlala nje ukudonsa amagqamuza ethu yelele kumnandi siyaphumelela. Athi ngibuke la bathi basibheka ukuthi baphume kanjani nayo impendulo. Basichazela uyabona ukuthi siba nencazelo la ukuthi ukudonsa kwethu
imini yethu uma siyidonsela yombili imini nemideni yethu ingaze ihambe ifinyelele ekutheni yombili ivele lapha kumugqa noma kuyiphoyinti lethu lesi-6. Yabona banencazelo nje eziphinde zibe nolwazi olubanzi okuchazayo indaba yemini nemideni nokusebenzisana kwayo yombili. Hhayi-ke singaphinde sidlale nje eminye imidlalo ngesinye isikhathi.